Siyanibingelela kwiNdo Fire Soweto TV. Ngiyajabula ukuthi phinde sihlangane sizokhuluma kabanzi ngezinto nje ezenzakalayo, ikakhulukazi endibeni kamaskandi. Kunombuzo engihlale ngiyibuza wona ukuthi uKhuzani uyi-threat yini kwabanye abaculi. Lokhu ngikushiso yini? Ngikushiso indlela abasiphatha ngayo when it comes to uKhuzani, indlela ababehave ngayo online, indlela abamgudla ngayo uma benza ama-post or kunezinto ey'thize. Kuke kwaba nomcimbi ngoNovemba usaqala, kuke kwaba nama-challenges athize akhona, kwaba nabaculi ababhala izinto ey'thize. Ngoba yini na? Akumelanga into enoKhuzani iphumelele, ibukeke, ibe yinhle, since abanye abade benza imicimbi eyabo ike yamosheka. So bekumele ukuthi umcimbi kaKhuzani uhambe uphumelele ngaphandle kwenkinga ezokwenzeka. Ngenhlahla-ke eMandaba kwaGuqa Sithandaza sinomholi ophiwe ebuchosheni, uyayibona inkinga isekude, wayixazulula kalula leya nto leyana. ONTABA kayikhonjwa-ke base beqalile-ke beyigijimisa leya nto leyana, sebeyi-repeat-a, sebeyibhala ngapha nangapha, sebemthanda kakhulu nalo mculo obhale lento ayeyibhalile. Bayazi abantu ukuthi wayibhale ukuthini lo ayibhalile, sebeyiphinda leya nto leyana. Ngoba yini? Lo liyahlangothi lo leyana ave lunethalente ekuxoveni, ekubulaleni izinto ey'ningi kule ndima kamaskandi. Ithalente labo ukuxabanisa, ukuthuka abantu abasondelene noKhuzani, bebabize ngaleyo nto leyo eyaziwayo ukuthi uyakhothwa nangay'ngcela bani bayazi. As long as uzosondela noKhuzani, akunhlamba ezothukwa. Engize ngikholelwe ukuthi mina hayi, labantu laba sebegogodile enhlambeni, because hayi bayisho bona abadlali futhi ngaphandle kwesizathu. So-ke manje-ke yini yodwa le eyi-threat ngoKhuzani? uKhuzani ubaphazamisa kuphi? Ubavimba kuphi? Ikuphi lapho uKhuzani athi menza into khona kube yinkinga ngomunye umculi? Ngoba umuntu nomuntu nomlomo wakhe okuyiculela. Umuntu uyakwazi uyishayela isiginci, lo ongakwazi uhayarisha umuntu oshaya isiginci. Njengalaba abanye abahayarishe abantu abashaya iy'nsimbi bey'shiye kanjalo, bey-edele bona ama-voice later nama-backings. Hhayi, lokho akunankinga nayo indlela benza ngayo. Pho yini bemsabe kangaka? Yini benza ngathi abamthandi kwesinye isikhathi? Because uyabona ukuthi bayamthanda kodwa kunale ngcindezi abayithola sebekuyona ongazi ukuthi eyani. uKhuzani leli zinga akulona, akasekho ey'mpini, akasenantanga. Ama-achievement wakhe angeke uze uwafanise nowomunye umuntu. Lawo ma-achievement awakhe nabantu bakubo ney'hlobo zakhe ey'benefithayo. Angeke aze wahlephulele omunye umuntu ukuthi hhayi nawe thatha kancane. Cha, into yakubo, ithalente lakubo, into ayabusiswa ngayo. Naye umuntu nomuntu akayi-activate nayo into yakubo ezomsebenzela, ezombeka ebalazweni, inhlahla azalwa nayo. Ayihlali uKhuzani inhlahla yabanye abaculi, and uKhuzani akanankinga nabanye abaculi, kodwa the way abanenkinga ngakhona uyabona ukuthi hhayi kunzima. Lo muntu uyabahlanganisa, uma kunemicimbi wenza indlela yokuthi bethole islot, aphinde a-ede ngenye indlela, kodwa lutho basazomchoka ufula, bekhuluma izinto, bemgudle. Uma kuzophuma i-album khona belokhu ebhala izinto nge-date yokuhola ethi sidlulile. Ngaleso sikhathi umuntu ngabe u-achieve more, cause if wenza kanjalo lokhu umcoka ufula umuntu, uqhalisela abalandeli mhlawumbe nabathanda uKhuzani nabakuthandayo, abebengakunceda online ekuxhaseni umculo wakho ukuthi wenze kakhulu kunalokho usuke ukwenza. Kungenzeka ukuthi unesiphiwo nawe,
and siyakhanya kuyabona ukuthi ubhekephi. Kodwa manje if lokhu ucoka ufula iqhawe labo bazonyanya bazoqhela kuwe. Bakhona-ke bazoxokiza uthule bazodlala umculo wakho noma usamdelela ukhuzana. Phela khona abantu ukukhuzana bamfeva half abangamfevi complete. Ngiya-understand-a-ke labo ukuthi bakwenzelani lokho. Ake umuntu umshuze ukuthi enze njani, kodwa abaningi bazoqhela uma uzokwenza ngendlela usukwenza ngayo. So leyo nto leyo akuyona into e-right, into ebhedayo nje ongayazi ukuthi abantu bayenzelani. Ukhuzani ngifisa abantu bembone njengomuntu ongayona i-threat, abambone njengomuntu oba nenhlahla ukuthi abe la abakhona namhlanje, ukuthi azokhulisa umculo kaMaskandi ngendlela yakhe nangeside lakhe. Nabanye bakwenzile lokho bezenzela nabo imilando yabo, beqopha bebona abantu kubhekiwe. Nokhuzane isikhathi sakhe sokuthi ashayine i-spotlight sibe kuyena. Lokhu kumlwisa kangaka ukuthi hey why kuza kuye, why injani i-song of the year kwasha kwacima. Zonke lezo zinto lezo zi-unnecessary, azinasidingo. Nilisa nje izinto engenankinga, engahlangene futhi nani enganithinta. Nina engabe niyakwenza kuye, ingabe niyambuza ukuthi ndoda awusicushise la, siyakubona wena ukuthi cha usayibambe kahle into kaMaskandi, nezinto ngathi ziyaqondana. Ungasicushisa ngani? Yini esingayibheka? Ngoba enye izinto ashaya ngayo ukhuzana, inhlonipho, ukuzehlisa, intobeko. Leyo nto leyo awuyithengi esitolo. Leyo nto leyo awuyithengi esitolo, uzalwa nayo, uyayifundiswa ekhaya ukuthi uma uyingane uba njani. Uma lokho usuku-aplaya emhlabeni, usuthi-ke nayi into engikhuliswe ngayo, nayi indlela engifuna ukuphila ngayo, aqhamuka amagama azomthuka athi ave ezenza ngathi ungcono, ave encetheza. Uyabo, okusho ukuthi yena ukhuzani kumele angabi uyena, kumele angahloniphi abanye amaciko, kumele angahloniphi umsebenzi wakhe, kumele athuke nabahleli bemicimbi, kumele angazwani nabo. Ngoba mayezwana nabo esondelene nabo bayathuka, bayaziwa. Uzokuthola umfana nohlala limphakamisa emakhanda ethu kuyoze kube nini. Ngoba yini na lawo madoda lawo asuke ekhwelezela bani amaqhawe abo, amaqhawe abo abawaziyo ukuthi aziphatha kanjani when it comes to online. Izinto abayibhalayo abanganqeni nje ukuthi umuntu wesimame abizwe ngento ethize kuphele kanjalo, kujike kutrende yena leyo post or comment ukuthi umthuke kanjalo, kube kuhle nje futhi kube mnandi. Ebusuzibuza ukuthi i-mentality laba abantu laba kahle kahle ikusiphi i-stage, ngoba akukhombisi ukuthi baya-understand ukuthi ezinye izinto zimoshela kanjani umuntu kwesinye isikhathi. Uma sefika umfoka Mpungose enza ngendlela yakhe, ngendlela a-adoptile, izinto bese ziyazenzakalela ezinhle kuye, ebese futhi ethwala amazondo angawazi, angahlangene nawo. Ngiyathanda abantu ukuthi bekwazi lokho ukuthi ezinye izinto azinasidingo, akumelanga sizenze. If umuntu echoose ukuphila indlela aphila ngayo, akusho ukuthi leyo ndlela leyo sekumele nokhuzana ayilandele. I-right indlela aphila ngayo ayichuzela yona iyamsebenzela, naloyo iyamsebenzela lo ayichuzile. Kodwa-ke angalokhu abantu befuna ukutshela ukhuzana ukuthi hayi u-wrong uma uphila nje, ubani u-right. Cha, akukwazi kanjalo. Leyo ndlela leyo uma i-right omunye umuntu leyo ayichuzile, ningakhali phela usuba ney'nkinga ey'bakhona ngendlela asuke ey'phatha ngayo. Bekuyilokho-ke bengifuna ukubeka, and kuningi okuzayo nisezokukhuluma, luphinde sibonane ngokuzayo. Ngiyabonga.